sami siyokhuluma emakhaya ukuthi njengamabhinqa foundation iliphi iqembu esizoliboleka amavoti ngo-2024. Engikushoyo-ke njengamanje ukuthi siyobonisana na-social media siphinde sihlangane ngo-April, kodwa njengamanje uMalema simehlule sethenga amaphoyisa. Yinja uMalema, yinja i-FF, yinja uMalema uyadelela. Shawa nguMalema, shawa uyadelela. uMalema uyadelela. Shawa nguMalema, shawa uyadelela. Awuyaphosha le nto uyabhonga inkomo. Hey Malema uyadelela kwaZulu. Shawa nguMalema, shawa uyadelela. Yinja uMalema, yinja. Fusak Malema, fusak Malema, fusak. Kodwa njengamanje uMalema simehlule. uMalema simehlule sethenga amaphoyisa. Yinja uMalema, yinja i-FF, yinja uMalema uyadelela. Shawa uMalema, shawa uyadelela. uMalema uyadelela. uMalema uyadelela. Shawa uMalema, shawa uyadelela. Awuyaphosha le nto uyabhonga inkomo. Hey Malema uyadelela kwaZulu. Shawa nguMalema, shawa uyadelela. Yinja uMalema, yinja. Fusak Malema, fusak Malema, fusak. Uyinja Malema, uyinja. Uyinja Malema, uyinja. Ayakatholi futhi kwaZulu msulenja. Inkunzi ngizwa mfowethu.